Ahawu! Smiso. Mna wethu ngiye ngezwe kuthiwa igama likaKhuzani awuliphathi neze kahle kulezi nsuku. Asiqondiseni le ndaba. Ungumculi Smiso. Okokuqala kokufanele ukunderstand ukuthi ungumculi. Okwesibili unekhono. Okwesithathu wena kahle kahle njengomfana wakho uMalo, njengensizwa lapho kaKhumalo yasemantongweni uphiwe, ufumbathisiwe lesiphiwo sakho. Ufumbathisiwe nje ngingakwenzela isibonelo nje ngabaculi amhlamba abacishe befane nawe, abomlabalaba, abomjolisi, mjabulisi, limithi, menzi, zonke lezo insizwa nje niyabona ukuthi nomjikelo niuphiwe umculo, but abanye benu uthola ukuthi abakakutholi kahle ukuvela ngenxa yezinto ezikhona lemculweni noma ngenxa yokuthi njengamanje awakabi sona isikhathi sini. Kunento okufanele uyiunderstandeke mne wethu kulokhu nje kwesine mhlambe ngizogoqa ngakho ukuthi uma uwumculi ngiye ngakhipha ivideo ngathi uma uwumculi ikakhulukazi nganibala futhi ngamagama ngasho nje ngokwezigabazeni ngawayibala zonke insizwa engaphansi kwezigabazeni leso kusona, so ukuthi noma ngabe kuthiwa unekhono kangakanani, noma ngabe kuthiwa ufile ngazi ukuthi mhlawumbe uKhuzani ungamhlula kangakanani ngengoma, iqiniso lithi mhlawumbe ungamhlula, mhlawumbe ungamhlula noMthandeni asazi, but ngokwendlela umaskando osungakhona awusakwazi ukudlisa ngalanto ngoba bona ibrand yabo bayikhande bayiqeda. Awukwazi ukuthi ungayifaka ekukhulumeni noma ungayifaka kuma debate athinta igama likaMthandeni noKhuzani, uyayilimaza mawenza lokho. Mawenza into efana naleyo uyayilimaza kakhulu, uyayilimaza lento yenzayo. Ngiyacela ukuthi uye ngisho kuthiwa ufila as if awuyincengile isupport yabalandeli, but ekugcineni kosuku kusho ukuthi uyogcina usuwumlando emculweni kaMaskandi njengomuntu ofana noDlubheka, abantu abamphike khona bemphike nengoma yakhe enkulu ngenxa yokuthi wasuka waqhakambisa leli gama lokuthi akancengi. Uma uwumculi awukwazi ukuthi ungakhanda ishop mase uthi awancengile ama customers abathenga ubadingi, ayikho into efana leyo. Ngiyacela ukuthi ngokwesicelo sami nje kunaso kuzona zonke lezi inkulumo osuzenzile, ngisho kuthiwa isifikile kuKhuzani, ngisho kuthiwa akafiki, ngisho kuthiwa isifikile ukubani, but ngiyacela ukuthi uzame ukuthi leyanto lo wamlilo ubhule ngokuthi uyixolise leyanto oyenzile ngoba mkhulu lo wamonakalo wenzile, mkhulu kakhulu wamonakalo wenzile ngoba asikwazi angikwazi ukukuvumela ukuthi uyenze leyanto ngoba abaningi abazokwenza iphutha elifanayo nawe belokhu beshona phansi ngoba uma uke wenza iphutha wayifaka leya debate uwumculo uyaphela nya. So ngiyacela nje ukuthi lento oyenzile uzame ngempela ukuthi uyixolise ngoba ayinhle neze, ayinhle neze. Akekho futhi umuntu engamthokozisa ukuzwa umuntu ekhuluma ngalo lahlobo ekubene ngumculi kaMaskandi. Akufanele banewethu ukuthi silahlekisana ezintweni ezifana lezi, ungalinge uze wenza into uthi ufuna ukujabulisa abantu abathize ngoba labo bantu ngeke beze bekumele. Uma ukuthi abalandeli bakaMthandeni mhlambe bayajabula ngale senzo senzile, wazi ukuthi ngeke beze bekumele, angeke futhi beze bekusize ngalutho ngoba labo bantu umuntu oexistayo kubona emculweni uMthandeni. So ungalinge nje uzube excited ngale yanto oyenzile, uwumonakalo omkhulu. Phinde ngibonge la kumanyaweni kazwelonke umtshalo ongenamoto umfuka Guduzi Sitimela, insizwa le ngibonge nje kakhulu ukuthi ikwazile ukuthi izehlise ilungise wonke umonakalo obuswenzakele ngoba abantu bagudi ekubulaleni igama lomuntu, bagudi ekubulaleni igama lomuntu. Kodwa ke engakuthiphisa ngawe khona nje abantu baka TikTok bafowethu umuntu masemkhulu, masenibona ukuthi mkhulu ningasabi ukumtshela ukuthi mkhulu ukuze ezoyi-understand ukuthi kahle kahle mngakanani ngoba ukhona umuntu okhuluma ngokwezinga lokuthi nje uyibeka la phansi kanti usemkhulu, nina nimtshela ukuthi mkhulu kodwa wenza imistake mase niyamtshela njalo mase niyamkhombisa ukuthi kahle kahle mkhulu umonakaleza nawe. So ngiyanicela ukuthi niyiqaphele izinto ezifana lezo, into efanayo futhi neyasho umtshali ngalolo langa uzokhumbula kwaye khona mase
ngicela abafowethu ukuthi anizameni ukuthi niseke abaculi ngokwehlukahlukana kwabo. Bakhiphile omashonisa, likhiphile iqhawe lakomenziwa, uzokhipha unjoko, uyeza ulimithi, uyeza uquality mfowabiyela. Ziyeza-ke insizwa nje zonke njengoba nje kuzophela unyaka nje, hhayi ziyakhipha insizwa. Ngiyanicela ukuthi niyiseke.